Bafowethu nonke nje lapho ku-YouTube ngisacela nje niyandibetha ulike manje ngiqeda ukulalela le ngoma yami ka-30 seconds engizoyishaya la. Ngikanhlanguzela ngifuna ukuyocula kuGatshane eWillovale eTenza bitch. Ngoba ngibetha ingoma khona lokho kwenziwa yini ukuthi nibethe ulike lapho. Lalela la. Siphinde sinikhumbuze ukuthi uNhlangozelanga ukhiphile kulonyaka uthi ningayidlisi itimu naleyo ngoma lena ngifuna ukuyoniculela yona nishaye nje ulike nina lapho kuFacebook ningayeki nishaye ulike lapha ku-YouTube basubscribe futhi basubscribe lalela ke nayi le ngoma lena ishi yona kanjani I say